into ezokwenza ukuthi uphole nento ezokwenza ukuthi uunderstand kubantu ophila nabo futhi uba understand abantu ophila nabo. Understand ukuthi kunabantu abakudingayo nabantu abakuthandayo. Understand ukuthi kunabantu oyisidingo kubona bese kuba khona abantu abakuthandayo. In other words, kubantu oyisidingo kubona abantu abazokuyuza bakusebenzise kodwa emva kwalokho mase sebe right bese bakushiya kanjalo isidingo ke. But abantu abakuthandayo, abantu abazokuyuza futhi bakusebenzise noma ungasenalutho kodwa bakugcine ngoba bayakuthanda. Angicacise lento ngesibaleke lento kuyuzwa bafowethu. Kunabantu vele nje empilweni ngeke ukubaleke lento kuyuzwa. Mongafuni ukuyuzwa abantu uzoyuzwa uSathane. Mongafuni ukuyuzwa uSathane yuzwa uNkulunkulu. But it better ke ukuyuzwa uNkulunkulu kunokuyuzwa yona wonke umuntu. Abantu bakhetha ukuyuzwa abantu, bakhetha ukuyuzwa uSathane, babalekela ukuyuzwa uNkulunkulu. You know what ukuthi umuntu okuthandayo uzokuyuza akusebenzise nawe futhi ubenefit empilweni yakhe, nawe futhi usizakale ngoba khona kwakhe, but akugcine akulonde angakulahli. But umuntu oyisidingo kuyena uzokuyuza sometimes futhi nawe usizakale ngaye mayise se right yena kulaxhasa uyisidingo ke lapho. Funda ukuphola wazi ukuthi bengisidingo noma bengithandwa yini. God bless you. Mele njalo yabathwala ba